mawukhuluma ngethole lendidane usukhuluma ngosisihle wakagcwenza ozalwa iyona indidane ozalwa uhulumeni kaMaskandi njengamanje. Yena ukukhuluma naye njengamanje. Yebo bodi. Mhlawumbe nje mntaka baba akusithathe nje usibeke umculo lona uqala ukubona nini ukuthi uthando lomculo unalo nanokuthi nje uzuza uthatha isinqumo sokuthi ungene emculweni bekwenze njani mntaka baba? Uthando lomculo kahle kahle kushuthi sengathi ilonga kanye ukuhlakanipha kahle kahle ngisukusela nje kwami bengibe umuntu kade esewuthanda umculo nje kaMaskandi kakhulu nje uyisintu nje sonke bengisithanda ngoba bengumfana nje bekade obekhule ngengoma kakhulu isikhathi esiningi nje bedigida ingoma umculo futhi nawo wagcina usungena egazini ngoba vele okwawo nokuthi khona ewalini wona esikhuswe ngawo wona esikhula ngawo njengamanje ngoba sisakhula nje futhi. Ngibheka nje lana nje mntaka baba sazoqhubeka sikhulume ngawo nje umsebenzi wakho. Ngifuna ukubheka nje la mntaka baba uyasho ukuthi umculo ukhule ngawo. Isimo nje ekhaya egcekeni siyazi ukuthi ubaba indidane uDelezi Mbewu ubekade vele naye ewumculi. Mhlawumbe nje ukukhula nje ekhaya akukhona ubaba owumculi futhi kuubaba kumele ukuthi umhloniphe. Ukuubaba futhi kumele ukuthi ufunde kuyena. Yena ukhule nje kanjani mntaka baba ngaphansi kwaleso simo? Ngasho ngithi ukukhula kwami ngibe umuntu okhula kahle nje kahle kahle impela nje kwathi noma sekushone ubaba seshiya khona la emhlabeni kwakhona phela leso simo esishintshayo ukuthi okay vele ngoba phela umuntu obekade ikhanda kulomuzi akasekho kodwa ngokuthi saba sesiba abafana abanamandla abathi angeke kuze kube khona ushintsho lapha ekhaya noma kuthiwa ngasekho ubaba asibambe iziqine namanje kusafana nokuthi kusafana nokuthi ubaba usasekhona ikakhulu ingane nje zonke ezisakhula lezabo usasho yes usho kanjalo nje usasho nje kanjalo la thola lendidane mntaka baba khona enye ivideo la mangaphosisi ngithi iaudio eke yasabalala einkundleni zokuxhumana la khona mangaphosisi ngicabanga ukuthi umama wakho wayezwakalisa ukujabula okukhulu ukuthi engazuthi impela awu uvele nje wakhumbula lezi insuku ezadlula angazi noma sayikhumbula leyo audio le mhlawumbe ngakusibeka nje sithombeni ukuthi isimo nje sokwamukeleka nasekhaya ikakhulukazi kuyena umama komama ngathi kumama komama njoba sazi ukuthi akayedwa umama okhona ekhaya nanokuthi nje futhi ngiyafisa mntaka baba usibeke nasesithombeni ukuthi ke kuona ke lo msebenzi usebenze kanye nobani ngoba siyazi ukuthi bakhona abanye abafowenu onabo. Ngiyasho ukuthi ekhaya umsebenzi wamukeleke kakhulu ikakhulu kuyena umama ube mkhulu kakhulu kwaba nanomehluko mabe eza mhlambe ingoma zami kanjena eza umsebenzi engenzayo kwa umuntu okubonayo kahle kahle lento lena isifana sekuvuka ubaba kahle kahle kuyena enhlizweni yakhe. Yep. Ngathi nje bawuthokozele kakhulu umsebenzi futhi ngicabanga ukuthi ukujabula kwabo ikona okwenza ukuthi indlela zivuleleke kanjena kimi. Ngiyabona mntaka baba mhlambe kuona nomsebenzi lo ITHOLE LENDIDANE iCD lena zingaki ingoma mhlambe bakhona nabanye othe wasebenzisana nabo kakhulukazi mhlambe khona egcekeni ebaleni kwadlula uJeqeze kuona lo msebenzi. Umsebenzi okhona njengamanje unengoma ezu4 zi-EP kahle kahle. Isho ngabe ukhona umuntu ofunayo ngawusesha nje ku-YouTube ebhale ukuthi ITHOLE LENDIDANE isihloko sakhona ishoba lezangoma. Yes. Ngifuna ukubheka ke mntaka baba ishoba lezangoma ngoba sazoyithinda yona le ngoma. Njengamanje oba sikhuluma nawe khona ingoma esigijima phezulu kwayo kuyona futhi engufake ngayo ethi luthando sikuyona inyanga yothando siyazi umsombuluko usuku olukhulu Valentine's Day usuku lwezithandane le ngoma lena ethi luthando uyibhala nje uyibhale kanjani bunamuphi umuzwa obufikile enhlizweni yakho nasemqondweni? Umuzwa futhi le ngoma ngasho ukuthi ibhalwe yimina impela nje ngakho konke ukujula kahle kahle ngibhalela emuzweni wokuthi mhlambe umuntu khona abantu abasuka besakhula uthando noma injabulo nje kahle kahle bengayitholi abanye begcine bengayitholanga kubazali mhlambe noma ehlambeni la bahamba khona nje kodwa injabulo bekhombisa ungabi nayo noma mhlambe ungenani mhlambe iyona ngoma kahle kahle ekhuluma nalawo bantu kahle kahle angikutholi uthando lokhu ngagcina nakhona ngisaphuma esiswini sikamama nakhona uthando kahle ngagcina nginakekela umama ngisengaphakathi esiswini wamhlambe manje kuthiwe mhlambe ngathi mangiphuma ngaqala zaba lapho inkinga ngayo kwabonana ukuthi uthando kahle kahle noma mhlambe likamama libanga lokho noma mhlambe likababa libanga lokho ngalona lifithinta yonke indawo kahle kahle lolu thando lolu enkulu olukulenza.
Baba kunanenye ingoma othe wayikhipha la yize noma ngeke siyidlale nje zonke ethi ngikhumbula ubaba mfisa ukwazi nje mhlambe mntaka baba kuye kwakwenze njani uzubhale leyo ngoma ethi ngikhumbula ubaba ngibhale ngoma leyo ngathi sonke isikhathi kuba naleso sithombe hlezi sifika njalo ngobaba ngathi ngikhetha ukuthi ngibe umuntu obhala leyo ngoma nakhona ngibona vele kuba khona umehluko nje vele ekhaya ekhombisa ukuthi umuntu ubaba ekhaya akasekho isimo sesibhekene nathi njengabafana abasakhula lapha ekhaya khona nanengoma lamntaka baba kuyona esode sikhiphe ngaye ethi ishobaleza ngoma yona ishobaleza ngoma ngiyabheka nayo indidane isaphila isadla nhlamvana kuyithwasa la ngempela yayihlezi lapha ngaphandle kwe CD cover ubona ukuthi ayithwasa leli ngempela engazothi impela lisebungomeni nawe uzokhipha ingoma ishobaleza ngoma nakuyona impela eyithombeni uyavela lapha impela uliphethe ishoba kwenzakalani ngaleli ishoba kahle kahle leza ngoma Uba kuthiwa ngintando impela ngabe ngiyabathwesa leli ishoba leli ngabe ngibathwesa ngabe ngibashaya amakhandi ngoba ngabi isangoma kangathwa singaleyo ndlela leyo hayi ngiyabona kodwa khona kuyogcina kwenzeka ngizwa kahle mhlawumbe nje mntaka baba ngaphambi ukuthi umuntu akudedele ngiyafisa ukuthi njengoba kade ngibhalile ngaposta na ku Facebook ngisho ukuthi soba na kulona uhlelo kunemibuzo abalaleli bethu abathe bafisa ukuthi ngiyedlulise ngiyibuze kuwena mhlawumbe kuyiqembu amageza amahle kwenzakalani mhlawumbe sokungenzeka eminyakeni ezayo sikubone mhlawumbe uleader iqembu kakhulu amageza amahle noma kanjani ngogodi azotholakala likhorubazi ukuthi vela amageza ke asheze iphuma kaze kuloze kuthiwa iqembu elikhulu kangaka lidinga ngiyakhiphanga noma kanjani ke kodwa ngogodi ayaphuma amageza futhi angikathe zoba ebulala kakhulu lokhu ama-hitting lokhu nje iphi ngibona ngathi ibe phansi kakhulu lokhu ngendlela eyilenteleneza ngakhona amageza ngakhona ngiyabona mntaka baba mhlambe siyazi ukuthi phambilini bakhona abafuna bathi besebenza kulona iqembu amageza amahle ubudlelwane bakho nayo iPotso umfoka Ngobese kuhamba kanjani njengoba siyasezwa nanembiko yokuthi ngazuthi usethi shenxe useyaphuma kulona iqembu amageza ubudlelwane benu nje naye kukanjani ngathi ngithi ubudlelwane lohlezi bukhona ngaso sonke isikhathi kodwa kuya ngawo umuntu ukuthi mhlawumbe ngaleso sikhathi usuke sethathe kanjani ke mhlawumbe noma isadla lo muntu uthena ukanje kodwa ngendlela ekwaziya ngakhona ubudlelwane kusasenjalo bukaze sishintshe nje kahle kahle ngizwa kahle mntaka baba abantu mhlawumbe abangafisa nje ukuxhumana nawe nabangafisa nje ukuthi bawuthole wona lo msebenzi wakho bengenza kanjani ukhona izinkundleni zokuxhumana bengangithola la ku Facebook bengangithola beseshe ipage lithi ITHOLE LENDIDANE bese kukhona abafuna ungifonela bese bengangixhumana nami liyo inamba ethi 0248 079 567 0245 Thole Lendidane mfoka Cwenza soka lika mamkhwanazi ugogo wakho lo sibonga kakhulu mntaka baba ngokuthi ube nathi emsakazweni UYFM sikufisele nje konke mfethu okuhle kodwa sithemba ukuthi nangelinye ilanga noma sephumile amageza amahle ngawu ugudi lo na kanjani uzokwazi ukuthi sikuthole sikhulume nawe sibe ngokuqala ukuthi sikhulume nawe ku UYFM mntaka baba ngiyabonga kakhulu mza Jehova kugcina njalo mntaka baba siyabonga yebo danke mfethu siyabonga kakhulu